Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela ke bazalwane egameni elihle, the name Jesus. Amen. It's always a privilege and an honor kuyisabelo esingandele bani ukuthi uNkulunkulu bafowethu sinje. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu bafowethu sinje siphile emhlabeni kodwa ngomusa wakhe ahambele kithi and summon us asishaye ngamasamanisi mase esibizele egunjini eliphezulu in the upper room la sifike sihlale khona sihlale phansi enyaweni kaKristu Jesu mase siyafunda sifundiswe sifundiseke. Amen. Hey thina ke labo bafowethu, and thanks again to our friends of the sanctuary, on those who follow us online. We bless God bafowethu ngokuyimisela kwenu. We bless God for your dedication, and we believe God for a miracle empilweni zenu. Amen. We believe God for a miracle in your lives. Whatsoever that you are dreaming of, as long as it is aligned to the word of God, let it come to pass. For the fullness of the grace of God is upon you, the kairos time of God. Amen. Singeli baleke futhi ukumbonga uNkulunkulu ngenjongo bafowethu ka2025. Hallelujah. La uNkulunkulu esibizele khona egunjini eliphezulu, what God Sanctuary Family Church for the year 2025. Ngiyanilontsha ke manje encwadini yabaseKolose chapter 1, but ngizonilontsha verse 27. Where God says, God Sanctuary Family Church, go all out unto the ends of the world and make known to my people and tell people, it is my will to make it known to them the riches as well as the glory of the stewardship of my mysteries, which mysteries are Christ Jesus, who is the very hope of your glory. Hallelujah. Ngokwesizulu ke uNkulunkulu uthi weGod Sanctuary Family Church ngiyankhipha ke manje ngeinkalo zonke. Hallelujah. Ukuthi niphume niyokhuluma nabantu bami nibazise ukuthi vele kusentandweni yami futhi kuyintando yami ukuthi bazi ngengcebo nemfihlakalo ngengcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujiya nokujula kwevangeli likaKristu Jesu lensindiso leqiniso okumfihlakalo inguye uKristu Jesu oyithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. Hey, yona mandate ke assignment esinikwe yona ke thina for the year 2025 going forward. Amen. Uma ukuthi ukhona odidekayo ngenza kwethu ungaphakamisa isandla siyiphinde lento noma siyicacise kabusha. Hallelujah. Now there is something bafowethu angazi uzoyibeka kanjani ngesizulu esihle lento. There is something about us thina ama-Christians, thina bazalwane. Whether siyakhuluma ngayo lento noma sikhulumi ngayo, there is something about us as Christians, spoken and unspoken. But lento le it deep inside of the belly of our spirit. It deep. Iphakathi emoyeni wethu. Hallelujah. Asikhulumi lento, kodwa ikhona iyasizunguza nje ngaphakathi. Ukuthi uyazi mfowethu, in almost everything we do, in almost everything that we profess, meaning kuko konke esiziveza kubantu ukuthi siyikho. I profess ukuthi mina ngumzalwane. I profess ukuthi I'm born again, ngisidalwe esisha kuNkulunkulu. Amen. I profess ukuthi ngiyakholwa. Yayibona lento engisho ngenza kwethu. So in almost everything that we profess, and also in almost everything that we proclaim, esibikezelayo ngekusasa lethu njengabazalwane, even uma sihamba kulomhlaba. Amen. Deep down inside of us, kunaleyo nto ekhuluma noNkulunkulu icele ukuthi Lord, kuzo zonke lezi zinto engizenzayo, engiyiproclaimayo, nengiyiprofesayo, ngiyacela Lord ukuthi ungiphe isign yokuthi ziyizo. Hallelujah. Ngiyacela Lord
ukuthi ngiphi isign yokuthi kuko konke lokho engikwenzayo nengiproclaimayo engikubikezelelayo kanjalo nengikuprofesayo engiyiveza ngiyikho kubantu ngiyacela Jehova ukuthi uyiveze wena ukuthi unami kukho. Yayibona lento angihambi nje ngokwefilosofi nokuqonda nokuhlakanipha nokufunda kwami. Amen. Kodwa wena Jehova uphakathi. You are in charge. You are in control. Amen. Nanizabethu niyamuzwa uNkulunkulu uthini ebandleni. Ngiyacela ukuthi ukhombise wena Jehova ukuthi you are in charge. Yabona? Through mina and through thina ezibandla. Yabo, for all humanity, for all abantu bakho ukuthi Lord bathi come to the knowledge bafinyelele eqondeni nasekwazini. Yabona, they must come to the knowledge of your heartbeat. Ngabo. Eyizwa lento. Yabona masufinyelele eqinisweni lokwazi nokuqonda ukushaya kwenhliziyo kaNkulunkulu ngawe. Yabona? Akasekho umuntu ongakukhohlisa mfowethu akutshele ngabanye uNkulunkulu azakufundise nemikhuba yabaNkulunkulu engekho. Kodwa athi imikhuba yaNkulunkulu le. Hallelujah. Omunye baze bayiqhamukele neyabi imithetho kodwa ngenxa yokuthi sebeyipractice isikhathi eside baze bacabanga ukuthi ngimithetho kaNkulunkulu. Amen. So kuko konke lokho whether siyakhuluma ngakho noma sikhulumi ngakho but deep down man ngingabheja imali bafowethu I can bet my last $1 million kinini. Niyafuna ukuthi uNkulunkulu athi show himself mightily and strong. Ukuze nokubukelayo lokuzwile uzisho lezi zinto athi impela lo uhamba noNkulunkulu. Impela lo ubehleze enyaweni kaKristu Jesu. Yazi umuzwa nangelanguage ayikhulumayo. Umbona nangestature sakhe. There is something man about lo muntu. Sengihlanganele nabazalwane. But uyayibona lento engishoyo. Kunento la. Angazi ngizoyibiza ngani noma ngithi ngibeke umuntu wami kuyona angazi ngizothi ngikubekele but ikhona yona. Hallelujah. So sinayo ke leyo nto thina njengabantu ukuthi uNkulunkulu sekikukhulume konke ngayiveza ngisimo somuntu othile ngase ngabikezela nangokuthi uma ngisuka lana mina ngiyasuka ngiqonde kuBaba uNkulunkulu angeke ngihlale ethuneni. Amen. Ngiyacela ke Jehova ukuthi ungiphi sign. Yabona ngicela nje ungiphi sign ukuthi lokho engikushoyo kuyikho and wena uyavumelana nakho uphakathi futhi kukho wena oyiona yakho kungokwakho vele angikhulumi kwami. Hallelujah. Lokhu uNkulunkulu ngicelela ukuthi ungiphe le sign so that in me and through me ngami nangami people will come to the knowledge of your heartbeat concerning them. And then they will receive Christ as their personal Lord and Savior unto salvation. Bayomamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi bese beyasindiswa. Ngicela nje leyo sign. Hallelujah. Now, uma ungayikholwa ke lento or ubunovalo ngayo uma yenzeke empilweni yakho ukucela isign nokufuna isign kuBaba uNkulunkulu ukuthi ngempela njengokuthi wena usuyisidalwa esisha ngempela njengoba usuthi umzalwane ngempela njengoba usuthi wena you are born again uzalwe kabusha usindisiwe uNkulunkulu uyavumelana nawe futhi kuyo lento oyishoyo futhi uyena oyiowner yayo ukuze ukholwe ke mfowethu ukuthi iyona lento oyenzayo hayi ngoba ukuthi wenza iphutha. Ake siye ke bafethu encwadini kaMark. Hallelujah. Asiye encwadini kaMark chapter 16. Hallelujah. Asiye encwadini kaMark chapter 16. Glory be to Jesus. Amen. Matthew, Mark, Luke. Now, just for your understanding, to confirm ukuthi lo muzwa onawo uyiwo futhi awuqali ngawo
noKristu Jesu wakhuluma ngawo ngoba ebona abafundi bethule ngawo lo mbuzo. It was an unspoken question. Hallelujah. Now uma uya kwincwadi ke kaMark mfowethu chapter 16 ungayiqala noma verse 14, but into engifuna uyiunderstand la ukuthi uKristu Jesu la ukhuluma nabafundi bakhe. uKristu Jesu la ukhuluma nebandla God Sanctuary Family Church. uKristu Jesu la ukhuluma nebandla, the bigger body of Christ, ibandla likaNkulunkulu. Amen. Elinayo lembuzo kodwa elisabayo ukuyibuza, unspoken, which is cela amasign ukuthi you are with us and you are in charge. Hallelujah. And muyifunda ke lencwadi kaMark, uMark uthi la uKristu Jesu wayisho lento. Amen. Yokuphendula the unspoken questions ebuzwa abafundi bakhe after eqeda ukuba rebuke, eqeda ukuba confronta ngeqiniso, eqeda ukubathethisa ngothando. Amen. Eqeda ukurebuka ini yabo i-unbelief, ukungakholwa kwabo, eqeda futhi ukurebuka i-hardness of their heart, ukuqina kwenhliziyo zabo. Hallelujah. Ngoba kukhona abantu bafowethu othi umoya oyingcwele masumvakashele uNkulunkulu esemreleasile him the Holy Spirit ukuthi ayomanifesta kumuntu, umuntu ashaya ovalo mase yincinza ukuthi aphaphame. Hallelujah. Because kuyena ukuba semoyeni kuhambisana nokungathathi kahle ekhanda, nokungathintani kweintambo ezithile kuyena, because he experienced le edidosotidas. Hallelujah. Edidombondo ehlanjiwe, the intelligence. Amen. uNkulunkulu masehambela kuwe mfowethu esekunika isambulo esidlula izambulo zonke, kuba khona leyo there could be something not right ngami. Hallelujah. There could be something not right ngami. Ake ngibuyele emzweni yamayincinze umuntu. Amen. Hallelujah. Now chapter 16 uyasivezela ke leyo nto. Chapter 16 uyasembulela la uKristu khona embulela ama disciples akhe abalandeli bakhe. Hallelujah. Embulela ama disciples akhe, eqeda ukuba rebuke, eqeda futhi ukubathethisa. Amen. Ngokuqina kwenhliziyo zabo. Now eseqedile ke uba rebuke. Now uKristu Jesu uyambula ke lapha, ubambulela the Great Commission abafundi bakhe. Amen. Ubambulela i-commission enkulu. Hallelujah. Uthi kubona, uyabona lento engikhuluma ngayo eniyicelayo kimina, eniyicelayo kuba uNkulunkulu ukuthi anivezele ama-signs ukuthi lento enenzayo iyona. Hayi, ayikho abnormal. Ngoba vele indeed abakholelwa kimi. Yayibona lento? Those who believe in the Lordship of Christ Jesus, those who believe ebukhosini bukaKristu Jesu, and those who believe in the sovereignty of God, abakholelayo ebuNkulunkulwini bukababa uNkulunkulu. Amen. Lana ke sikhuluma ngepower kaNkulunkulu, sikhulume ngeglory kaNkulunkulu, sikhulume ngemajesty kaNkulunkulu. Hallelujah. Uma sesikhuluma ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Amen. And yonke lento uNkulunkulu ifumbethe nje kanje nesandla to show you ukuthi uNkulunkulu. Amen. So uKristu Jesu uthi bonke ke laba abakholwayo, abakholiwe yimfundo engibafundise zona, baze bangamukela mina ukuthi impela I'm the Son of God. Nalaba abakumukelayo futhi ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu, mase begcina bathi observe and keep ama commandments, imithetho kaBaba uNkulunkulu nezimfundiso engibafundise zona, there are signs, miracles and wonders that shall follow them. Amen. So it is not foreign, akulona iqhilo, neither is it disrespect ukungamhloniphi uNkulunkulu nokumthesta if ever ucele ukuthi akuphe isign.
yokukhombisa ukuthi ukukholwa kwakho uyena oyi-author yakho, uyena umqalisi nomphelelisi wakho, uye umqalisi nomphelelisi wensindiso nenkolo yakho. Bakwethu ningixolele ngizochaza ngoba ngeke ngikushiye uconfused ekhaya. Asibizelwe la esanctuary ukushiya ulenga. Singamane singayiqedi intshumayelo, but sifune siqede lokhu ukuthi usale kulenga kuwena, ungazi ukuthi ufuna ukuthini kahle kahle. Hallelujah. Sizocacisa ke ngane yakwethu. Akulona ichilo, akukona futhi ungahloniphi, akukona futhi ukumthesta uNkulunkulu nokumdelela, ukucela kuye ukuthi akuphe isign. Awukho abnormal muwenza kanjalo, ngisho ezwini kukhona. Mark chapter 16 verses 14 to 18. Hallelujah. Ukuzeke kungathi ukuthi uthwala useyafilosophize, the sanctuary is philosophizing manje. Ngicela siyifunde lencwadi ngesizulu. Hallelujah. uMark chapter 16 siqale ku verse 14 ukuze ubone ukuthi asishuneli lento esishoyo, uphakamise nje mfowethu ivoice. Amen. Hallelujah. Ngasemumva wabonakala kwaba yishumi nanye. Ubani lesikhuluma ngaye la? Amen. Asimbize ngegama ke senzele nalabo abangalifundi izwi likaNkulunkulu, abangayifundi imbhalo engcwele ukuthi ba understand ukuthi ukhuluma ngobani. Amen. Later, ngasemumva uJesu Kristu wabonakala. Yes, bayibona ke manje it's making sense. Amen. Hallelujah. Ngasemumva uJesu Kristu wabonakala kwaba yishumi nanye. Yeah. Behlezi ekudleni. Wabasola ngokungakholwa kwabo. Wenza njani? Wabasola ngokungakholwa kwabo, waphinde futhi wabasola nangobukhuni bezinhliziyo zabo. Hallelujah. Usuna 15 years ukholwa. Amen. Kodwa ngokuba awukazi umbona uNkulunkulu kule nkolo yakho. Hallelujah. We remember nje yesonto, we number esontweni. Make budgetwa ngawo. Awuna experience wena kaNkulunkulu. Your one-on-one moment noNkulunkulu. Amen. Namhlanje uNkulunkulu mfowethu uyasibona isililo senhliziyo yakho. Yike kulethe la esanctuary. Nanokuthi ukwazi ukuhlangana nathi online. Hallelujah. Amen. Awusuka madoda. Awuyiqale phansi ku verse 14. Ngasemumva uJesu Kristu wabonakala kwaba yishumi nanye. Yeah. Behlezi ekudleni. Wabasola ngokungakholwa kwabo. Yeah. Nangobukhuni bezinhliziyo zabo. Yeah. Ngokuba bengakholwanga yilabo abambonileyo esevukile. Bengakholwanga yini Nkosi yami. Bengakholwanga umbiko nomyalezo nobufakazi obukhishwa yilabo abambonile empilweni zabo evuka, nabambonile futhi evuka ethuneni, bayotshela ngaba abantu bathi ayikho leyo. Ithina ke labo size kuwena namhlanje. Amen. Yeah. uJesu Kristu wayesethi kubo. Yeah. Hambani niye ezulu. That's a great commission. Go ye therefore into the whole world. Hambani ezweni lonke. Hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli. Suka manje. Wait a minute. Wait. Amen. Lithini iBhayibheli lakho nishumayele ivangeli. Elami lithi asishumayele imali. Iliphi elwrong, iliphi elright? Hambani niye ezweni lonke niyoshumayela ngemali. Niyavumelana nami? Hambani niye ezweni lonke niyobafundisa ithomoyi. Right? Hambani ke niye ezweni lonke niyobafundisa ixhwesha. Niyavumelana nami? Hambani ke niye ezweni lonke niyobatshela ngeKhendesta. Lisho njalo lapho. Ukusho la manga ke lento engiyifundayo. Izwi likaNkulunkulu lithini? Lithi asambeni shumayela ivangeli ukho konke okubhaliweyo. Asambeni siyoshumayela ivangeli likaKristu Jesu
kukho konke okunjani and niyayibona ukuthi le commission ayikhishwa singakathethiswa singakasolwa ngokuqina kwenhliziyo zethu nangokungakholwa kwethu ngoba uKristu Jesu uyazi ukuthi ngeke ize ihlale emhlabathini efanele ingabe ihlala kuwo le commission uma engakawuklini asuse kithi ukungakholwa aphinde asuse ini ukuqina kwenhliziyo ngeke mfowethu izihlale kuyi commission the great commission ungakorobile haleluya thambisa inhliziyo yakho wenza umhlabathi womoya wakho ube fertile unone ukuze wamukele leli great commission lesinikwa yona namhlanje haleluya yes uthini ku verse 16 okholwayo abaphathiswe uma beyamukela le message yethu amen ye great commission oyamukela menze njani abaphathiswe ningcwaba umuntu omdala kuye emanzini khona ezothi mevuka resurrecta ethuneni lamanzi avuke umuntu eseyisidalwa esisha haleluya ngoba ngeke uze uzibize ngesidalwa esisha ungadlulanga ethuneni lani lamanzi lombhabhadiso ngeke size sikufaze ngamanzi asekomishini mfowethu ufune siyogcwaba haleluya i-baptism is about burying you wena wonke ngomzimba wakho wonke kuphi emanzini it is not about sprinkling haleluya asikufafazi mfowethu siyagcwaba uma kungomunye wabafafazwa kuzomela uyinike ithuba lesikhathi mesiyiqeda lenkonzo vele obala ukuze siyomncwaba umuntu omdala kuwo ngoba usukholwa isikhathi eside thinking wabhabhadiswa kanti wafafazwa mfowethu ufafaziwe wena ngaleyo ndlela noma ungayibiza ngomzalwane but uyashoda mase kufike zabhabhadiswa zangcwatshwa amen haleluya asingaxabani mfowethu asiyiqheni nathi asiyikhukhumezi kodwa siveza nje iqiniso amen haleluya uthini uverse 16 mfowethu uthi labo abakholwayo ile message netestimony enzobe nibapha yona uma beyamukela njengeqiniso nibenze njani ningabafafazi onkosi yami qhubeka mfowethu okholwayo abaphathiswe yes uyakusindiswa kepha ongakholwayo uyakulahla ongakholwayo ongayamukeli le testimony ngoKristu Jesu simnika yona loyo muntu uyicandidate yani yokulahla iBhayibheli ke bafowethu imbhalenzo lemikhuluma ngokulahla ithi uyolahlwa emgodini ongenamkhawulo amen lapho khona kunokukhala awuqhubeka nayo nokugedla kwamazinyo amen ayi Nkosi yami echibini lomlilo amen hayi man echibini lomlilo okwazi nje ukuphanisha isibungu ukuthi sishe singafi Nkosi yami verse 17 lezi zibonakaliso siyakubalandela abakholwayo lalela ke mfowethu siqalela ngani ngokuthethiswa sasolwa amen amen ngoba kukhona into efuneka indlaleleke la mase ithi masindlaleliwe wayamukela mase kuba nama signs amen haleluya kuyakorojwa ke la ngoba into zakaNkuluNkulu ayifakwa nje endaweni engcolile siqala ngokwenze njani ukuklina ubukhuni bani benhliziyo yakho mase sishanela ukungakholwa iunbelief yakho masuvumile ukuthi zenzeke lezi zinto zombili mase si-introduce ke kwisambulo sani se-Great Commission esikwenza ukuthi uthumeke uyotshela abanye ngaso kodwa before ubatshele nabo uzofika kubona wenze njani
ukorobhe, ushanele, ukhipheni kubona ukuqina kweinhliziyo zabo nani nokungakholwa. Hallelujah. Uma ke mfowethu ukukorobha kwakho nokuqina kwakho kwamukelekile, lowo muntu osemukeleke itestimony ubufakazi bakho ngoKristu Jesu uyomenze njani? Uyomngcwaba emanzini ethuneni lamanzi, baptism. Hallelujah. Umbhaphatise egameni likaKristu Jesu. Hallelujah. Uma ephuma resurrected from the tomb yamanzi, uzophuma eseyisidalwa esisha kuKristu uJesu. Behold, bheka okudala kuzobe sekudlulile ngaye ngoba akafafaziwe. Amen. Domdala sobe sesimncwabile. Hallelujah. And uma esehamba ke lo muntu eseyisidalwa esisha in the newness of life uKristu Jesu. uKristu Jesu uthi kuzoba nama signs ashoyo ngalo muntu anikubufakazi ukuthi this one ube no Kristu Jesu. Lo futhi uno Kristu Jesu. Uthini uKristu Jesu? Uthi niyobona ngani signs, miracles and wonders azomlandela. Amen. Hallelujah. Azokulandela mfowethu ama signs nama miracle. Uyazi mfowethu kuzovuleka izulu, uNkulunkulu aku-enablishe akwenze ukwazi ukukhuluma in other tongues. Hallelujah. Uphinde ukwazi futhi noku-interpreta ama-tongues. uNkulunkulu uzokwenza ukuthi wena ukwazi ukubeka izandla kubantu bakhulekele basindiswe. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonza indlela nomona ngayo mfowethu uthi amanye ama-signs azokunika wona wena uyonyathela ofezela ney'nyoka uphinde uphuze nezinto ey'bulalayo ekwaziwa ukuthi uyiphuzile ungazi wena ukuthi usufakela upoison kwi-Coca-Cola. Kodwa uyoyibusisa before uyiphuze. Nokudla okunopoison uyokubusisa before ukudle kudide umuntu ofaka upoison ikona. Amen. Ngoba wena usuphethe upoison odla abanye opoison, i-antidote which we call Christ Jesus. Amen. Hallelujah. Uphethe i-antidote ephila kuwe mfowethu, upoison odla abanye opoison. Inkosi yami athi ehleze khona nelithile kulindele ukuthi uzokhihliza amagwebu ngomlomo esewufakile upoison waze wanquma nokuthi usuku lakho lokugcina lolu. Uyazi uqeda ukuphuza mfowethu lo poison wecoke yakhe nokudla kwi7 colors usuku umugiye uzizwe ukuthi iqala amaculo manje kube mnandi. Amen. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo he shames the devil at every opportunity. La Satan ecabanga ukuthi khona angabanqoba abakuKristu Jesu. Amen. Kanti ngeke umnqobi sebenqobile vele labantu. Ubabona ngothuli abantu bebethunta ukuthi baphume emhlabeni ngempela manje la. Akuwona umdlalo lo. Hallelujah. So akukho ke abnormal mfowethu. Kusukela namhlanje kwazi lokho ukuthi kunoma yini oyenzayo, kunoma yini oyiveza uyiyo, kunoma yini oyibikezelelayo ngokukholwa kwakho, cela isign kuNkulunkulu ukuthi show me that it is true. Show me ukuthi you are in this thing. Show me ukuthi uyi-owner futhi yayo. And ungikhombise futhi ukuthi hayi njengoba ngisaba ngihambela kude, ngisaba ukuyicela lezi zinto. Ngicabanga ukuthi ngiyakudelela, angihloniphi, ngiyakutesta uNkulunkulu. Hayi bengakuthesti khona ezwini lakho. Mark 16 verses 14 to 18. Hallelujah. Amen. Any sign Lord yokukhombisa ukuthi kuko konke lokho engithi ngiyikona ukhona wena phakathi. Hallelujah. Amen. So ngiyacabanga ke ngenza ukuthi niyabona ukuthi akukona ukudelela lokho. Siyavumelana. Akukona futhi ukwenze njani ungamhloniphi uNkulunkulu nokumthesta. Amen. Amen. Yes. So for you and I to ask for a sign kukhombisa ukuqina nokukhula kwethu kuphi uNkulunkulu enkosini. Hallelujah. Amen. Yes.
What shall be the signs, God? Huh? Lord, what shall be the signs? Imapha ama-signs ozomkhombisa wona aqinisekisayo ukuthi mina I am born again. Imapha ama-signs ngiyawacela ozomkhombisa wona ukuthi mina sengiyisidalwa esisha kuKristu Jesu. Iwona mbuzo ebengingawubuza all along lo. Namhlanje uNkulunkulu uyawuphendula ngoba uNkulunkulu njani onomona. Imapha ama-signs Lord ngicela ungikhombise wona. Okukhombisa ukuthi mina I am redeemed. Ngenziwe musha. Hallelujah. Amen. Imapha ama-signs Lord ozongikhombisa wona ukuthi mina I am renewed in the spirit of my mind. Ngenziwe ngaba musha emoyeni womqondo nomcabango yami. Hallelujah. Romans 12:2. I know what is it that is good, perfect and acceptable will of God. Ngempilo yami, ngempilo yomndeni wami, yezingane zami nezingane zezingane zami. Cela isayi. Sithi isikhathi ngikholwa. Sithi isikhathi ngikholwa Jehova, cela isayi manje. Zolokhu umuntu abanga ukuthi ngenza ngakho kanti kusenza ngakhona ngenze okuyikho. Ngiyacela Jehova, cela isayi. Amen. Ngizokwazi kanjani? Hey man, kunencwadi la ifuye encwadini ka1 Peter, Peter angithi. Yeah, 1 Peter. Uma uya lapho ku1 Peter chapter 1, ufunda uverse 13. Amen. 1 Peter chapter 1 verse 13. Lord, ngicela ungiphe isign yokukhombisa ukuthi now that sengiyisidalwa esisha mina kuKristu uJesu, okusho ukuthi ke mina the loins of my mind have been gathered. Yabona ukhalo lengqondo yami seliboshiwe la nkamfunwa ngezwi leqiniso lakho. Amen. Hallelujah. The loins of my mind have been gathered. Inkosi yami, it's a very deep scripture so ichaza ngelinye ilanga, but ngiyacela Lord ungikhombise isign esho ukuthi lo sengiyisidalwa esisha. Njengoba sengiyisidalwa esisha nje mina ukhalo lami liboshiwe ngeqiniso lezwi lakho. Hallelujah. And khumbula mfowethu ukuthi the mind according to the scriptures is the seat of power and reason. Isihlalo mfowethu samandla nomcabango. Amen. Hallelujah. Now ifuke mfowethu isithi isihlalo samandla nomcabango yakho eyisesiboshiwe ngebhande likamoya kaNkulunkulu. The loins. Ngeke sifunde ngawe ephepheni. Uthi ulala nabafazi babantu wena bastard. Urape ingane kwikhwaya. Udlimaza abafelokazi. Upoison. Ngeke sikufunde lokho ngawe. Ngani the loins of your mind, man, have been gathered by the word of truth. Amen. Awusahambi ngentando yakho. Hallelujah. Amen. Ngikhombiseke Jehova amasani ngiyacela. How shall I know? Give me the signs that I'm saved. Give me the signs that I'm born again. Give me the signs that I'm walking in the newness of life as isidalwa esisha kuKristu Jesu. Give me the signs, my God, that now I'm renewed in the spirit of my mind. The mind of my spirit is now girded. G-I-R-D-E-D. Hallelujah. By the word of truth, the seat of power and reason. Yami angisakhanti nje mentabanga ngicabashiye ngicabanga udodi wodwa ngisesotweni. Hallelujah. Now as we sit here bafowethu in the upper room with him, the Holy Spirit, Jehovah again, inquiring about the signs, the miracles and the wonders, akonfirmayo ukuthi mina ngiyakholwa ngisidalwe esisha ngisindisiwe spirit filled. Hallelujah. Sihlezi ke bafowethu lapha ekhunjini eliphezulu, him the spirit of truth eyiwaqala manje wakhuluma wasincenga. He started exhorting us as God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. He started exhorting us as ncenga, saying, you know what, God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ,
Kunezinto eziwu5. Hallelujah. Kunezinto nje minimum, bare minimum of 5 attributes we God Sanctuary Family Church. Ekufuneka no observe, learn to observe them and keep them. Nwagcile. Hallelujah. Njengokufundisa kwami. Uma nina masterisha lama attributes awu5. Just the bare minimum, everything else will fall into place. Hallelujah. Sihlezi upper room, khuluma him the spirit of truth, Jehovah again. Him the set apart spirit, Ruach HaKodesh. Hallelujah. Uthi uphendula this unspoken question nayo about the signs. Ngiyabonga ukuthi ubuzile lo mbuzo. Any recipe yakhona is so simple. We preach the gospel in the simplicity of Christ Jesus. Uthi there is 5 attributes engizonika wona, the bare minimum, just 5. Amen. Which you need to learn, observe and keep them. If you can learn, observe and keep these, uzobona uNkulunkulu into azoyenza empilweni yenu. Hallelujah. Zombona uNkulunkulu into azoyenza empilweni yenu. And these things niyayidinga to kickstart. Amen. To kickstart it. Learn uKristu Jesu akhuluma ngayo kuphi in the book of Mark 16 verses 14 to 18. Kodwa ku verse 17 uthe these signs, these miracles, these wonders shall follow them, and now you are included wena. Ngoba usushaleliwe wakorojwa, wakhishwa unbelief kuwena, waphinde wakhishwa the hardness of your heart, base kwendlala kuyona great commission. Wasuyathumela. Hallelujah. So these signs shall follow them who believe in the Lordship of Christ Jesus, who believe in the sovereignty of God, where we speak about power, glory, and majesty. So if you follow these and make them your lifestyle, show him the Holy Spirit. Amasanga ezulu, amafastela ezulu azovuleka phezu kwempilo yakho. Uyashoka umunye Pastor T, hayi man, musu uyibamba lento uNkulunkulu ayivezile. God Sanctuary Family Church, don't hold back anymore now. What is it that God showed you? What is it that him the Holy Spirit revealed it to you? Ukuthi nishare nathi for us to learn. Now sihlezi lapha kwi-upper room, hey madoda. Sihlezi lapha kwi-upper room at the feet of Christ Jesus, learning, sifundiswa, sifundiseka, sifunda. Hallelujah. Him the Holy Spirit said, attribute number 1, ozodonsa umagnet ama signs, nama miracles and wonders. Ukuthi wena, you must walk in unity with him the Holy Spirit. Hallelujah. Walk in unity with him the Holy Spirit. Ngoba uNkulunkulu uyasho ezwini lakhe uthi ababili, 2 cannot walk together unless kunokuvumelana. So ngeke uclaim ukuthi uyakholwa kodwa ubungahambi noNkulunkulu. Ngoba kusho ukuthi kuvumelana phakathi kwakho noNkulunkulu akukho. uNkulunkulu akabarobha abafelokazi nemali zabo. uNkulunkulu akabathembisa abantu ukuthi unginika 100 rand uzothola 10,000 rand. Ukusho ukuthi uhamba wedwa musa operate kuleso space mfowethu. Nakuleyo field ungaqamba amanga uzugqoke nje ukholo lomuthanda ngesigqoko nengubo ethile eburgundy or maroon. Hallelujah. Yokusikhohlisa uziveze sa kanti awuyena lo uye. Ababili mfowethu, 2 cannot walk together unless there is agreement. If you are not in agreement with the Spirit of truth, with God, hamba wedwa. Hallelujah. Hamba wedwa. Step number 1, walk in unity with him, the Holy Spirit. Hallelujah. Kwashage manje, sekuyashisa ke manje. Hallelujah. Now ukukhumbula kahleke sifundisiwe thina la eGod Sanctuary Family Church
when we were taken through the first principles of the oracles of God, ngenkathi sidluliswa emfundisweni zokuqala zezwi likaNkulunkulu ukuze ukuthi nathi mesikhuluma kungakhulumi thina kodwa kukhulume yena osithumile. Hallelujah. Ngoba kunomahluko uNkulunkulu ekhuluma ngawe noma kukhuluma iuniversity through wena. Hallelujah. Kunomahluko uNkulunkulu ekhuluma ngawe noma kuyiBible college ekhuluma through wena. Hallelujah. Ayiko nje basic invite sithi akuze nale Bible education yakho yase Bible college ukuze nje la uzohlala phansi kwemfundiso zokuqala, the first principles of the oracles of God, and taste ukuthi uNkulunkulu ekhuluma ngomuntu kunjani. Verse iBible school nikhuluma through wena. Sitshela ngo-major prophet, sitshele ngama-7 dispensations. Akukubeke nje eceleni ke ukuzozwa i-taste ukuthi uNkulunkulu mekhuluma ezwini lakhe ekhuluma ngawe kunjani. Hallelujah. Now ke uyakhumbula ke mfowethu the time ke sifundiswa la esanctuary when we were taken through the first principles of the oracles of God, imfundiso zokuqala zezwi lokujiya nokujula wezwi kaNkulunkulu. Uyakhumbula? Yasimuya lapha encwadini yamaHebheru. Hallelujah. Uma uya encwadini ke yamaHebheru uchapter 5 uyofunda kuverse 12. Inkosi yami. Uyakhumbula ukuthi safundiswa thina la esanctuary ukuthi lalela ke mfowethu. Ake ushiye ubuwena bakho egate. Amen. Hallelujah. Ungene la usuzofuna uNkulunkulu, ungeseze uzoshaya finder noma uzoveza imbono yakho ngokuthi uNkulunkulu ubani. Amen. Besikhumbula leso sicelo. Kwathi ubuwena bushiyeke mfowethu lapha egate. La wathi muqeda ukukushiya wafika la wafike wafundiswa kwathiwa lalela ke now that usuready wena ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, now that usuready wena ukubuyisana noNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe, power, glory and majesty. Nazi ifundo zokuqala kumele uzazi mfowethu, there is one body, munye umzimba. Hallelujah. There is one body. Ekhumbula leyo mfundiso. Saphinde safundiswa la esanctuary ukuthi there is one spirit. Amen. Kwenzela ukuthi mekwenzeka ucabanga ngeTrinity, wazi ukuthi ayisebenzi la. Hallelujah. Amen. Amen. There is one body. There is what? One spirit, and there is one hope. Okuyiyona ekulethela. Ile ifunayo ke manje ngithi. Amen. The minute sesikutshela ngoNkulunkulu abawu3 noma ngoNkulunkulu ababili noma sesieda nabanye ongazi ngabo, mase sikutshela ukuthi lesambulo thina sisithole mfowethu from ingelosi yezulu. uNkulunkulu ayehlisele kuWest Street sahlangana naye. Wrestle us to the ground mfowethu until we tap out samukela ukuthi there is one body, there is one spirit, and there is one hope. Linye ithemba. Linye igama esinikwe lona ngaphansi kwezulu bafowethu. Nangaphansi kwemthunzi welanga. Okungalo siyasindiswa thina. Igama uKristu uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyanikhumbuza ke nami la esanctuary. Ngithi there is one body, there is one spirit, and there is one hope. Hallelujah. Amen. As if that is not enough. In fact, ngicela uye lapha encwadini abase-Efesu chapter 4 khona ningezi ukulahleka kakhulu. Hallelujah. Abase-Efesu chapter 4 ubheke nje lapha kuverse 1 esifundisana abafowethu siqhubeka siya phambili. Amen. Amen. Oh, glory to Jesus. Ngicela nishesheke manje. Hallelujah. Ake ngivule nami khona ngizokwazi ukunigayida kahle niyibone lento ukuthi hawu nansi la ifihleke khona. Ngithi nithe uNkulunkulu akayiveze. Amen. Bayiveza ke manje. Moya lapho ku verse 4 uzokwazi ukuhambisana nami. Amen. Amen.
Hallelujah. Niyambona verse 14. Amen. Ufunde ukuthi verse 4 uthi there is one Munye umzimba, munye umzimba, munye umoya. munye umoya. Njengalokho nabizelwa ethembeni. Hallelujah. Linye futhi nethemba esibizelwe kulo. Hallelujah. As if that is not enough. Aphinda qhubeka uNkulunkulu ngezwi lakhe lesambulo. Athi there is one Lord. Ayizwa lonto? Amen. There is one Lord. Amen. There is one faith. Amen. There is one baptism. Man. Kodwa niyamuzwa lo Nkulunkulu esimkhonza abafowethu. Amen. Hey, ingakho kuthiwa ukuqala kokuhlakanipha kokusaba uNkulunkulu. Amen. Amen. Uthi there is one Lord, there is one faith, there is one baptism, and there is one God who is the Father of all. Awisho ngesizulu. Hey Nkosi yami. Yinye inkosi. How madoda, wait a minute. Uma sesikhuluma ngoTrinity ke sike sesikhuluma ngamakhosi amangaki? Amathathu. Kodwa imbhalo ephefumulelo uNkulunkulu ithini? Yinye inkosi. Yes. Ngicela ungikhombise igama elithi Trinity ke wena la kule Bible lakho. La uNkulunkulu ebizwa khona ngoTrinity. Ngibonise mhlambe ngizokholwa. Owamanje angakholwa. Amen. Hallelujah. As if that is not enough. Uthini uNkulunkulu ezwi lakhe there is one Yinye inkosi. yinye inkosi. Yinye inkolo. How wait a minute. Hayi bafowethu niyezwa ukuthi kuthiwani? Amen. Yini eyodwa? Inkolo. There is one faith. Amen. Uyithatha wena lento ukuthi wena umkatholika. Amen. When there is one faith. Uyithatha lento ukuthi wena usushembe. Amen. Hayi manje usandlala ngani bafowethu? Kodwa ke si available for being challenged. And when is challenge and us challenge privately. Challenge nje esigangeni. Isibizele nase radioweni. Khona soyicacisa lento. Amen. Hallelujah. Amen. There is one Lord, there is one faith. Talk to us. Yinye inkosi. Yinye inkosi, Yinye inkolo. yinye inkolo. Munye umphapathisi. Hawu Nkosi yami, wait a minute. Mbili mpapadiso. Ngoba mina sengingawubona umpapadiso la umuntu echelwa khona ngamanzi. Amen. Ngaphinde ngawubona umpapadiso la umuntu khona efakwe emanzini. Imuphi kanti okuyiwona? Umchelo noma ufakwe emanzini? Ukufakwe emanzini. So ukusho ukuthi wena mucheliwe mfowethu awuyena omunye wethu. Amen. Noma ungayibiza ngekholo kufanele ngelinye ilanga siphumele eshashalazini sikutshela iqiniso ukuthi wafafazwa ngaleyo ndlela. You broke the code. Yobuzalwane. You are no longer walking in unity with him, the Spirit of truth. Fafaziwe. Amen. Ukulungisa lento ke mfowethu we are open la esanctuary ukuthi sikubhabhadise egameni Amen. lika Kristu Jesu. Ngoba siyawazi thina, siyalazi igama likaYise, siyalazi igama likaNdodana, siyalazi futhi igama likaMoya Oyingcwele. Woza ke sizokubhabhadisa egameni. Amen. Nkosi yami. There is one Lord, there is one faith, there is one baptism, and there is one God. Ifunde mfowethu. And there is one God. Inkosi. Ubaba. There is one God. Munye uNkulunkulu ongubaba wakho konke. Amen. Hallelujah. Munye uNkulunkulu uyise wabo bonke. Ophezulu kwabo bonke. Okubo bonke. Uphakathi kwabo bonke. There is one. So what does this mean? It means then for you and I to walk in unity with him, the Holy Spirit, who is Jehovah God in person. It requires that you and I, we honor and observe our higher calling. Kumele silugcine futhi siluhloniphe ubizo lethu esibize ngalo, ubizo oluphakemeyo. Amen. Uyayizwa leyo? Ngoba ubizo sibizwe ngalo thina ubizo olunjani? Oluphakemeyo. Kanjalo nentengo esithengwe ngayo intengo enjani? Ephakemeyo. Amen.
Hallelujah. So it is required therefore of us that we honor, we respect, we obey the higher calling esibizwe ngayo kubani kuKristu Jesu. And umbuzo usekutheni ukuthi how do we do that? Sikwenza kanjani lokho? Amen. The scripture says sikwenza lokhu by walking worthy. Amen Lord. We must walk worthy of the calling with which we are called. Awifunde ngesizulu mfowethu. Mina siboshwa enkosini ngiyacenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Yeyizwa lento. So for you to honor as well as observe and respect the higher calling. Amen. Yokuhamba in unity with uNkulunkulu uqobo lakhe. Yokuhamba in unity with uKristu Jesu. You must walk worthy of the call with which you were called. Hallelujah. Kodwa niyizimfihlakalo bafowethu. Now, ake siqhubeke ke sisilalele iscripture siyichaza sona, sisilalele iscripture siyishumayeza sona. Amen. Suka madoda. Now, uthini kuverse 7 wabaseFesu? Hallelujah. Amen. Uthini uverse 7 wabaseFesu? Kepha yilo nalowo kithina uphiwe umuso ngosilinganiso sesipho sikaKristu. Beyizwa lona. Mfowethu muyimisele and you observe all that Christ Jesus has taught you. Isabelo sakho ngeke silingane nesomuntu ozakathathu esontweni ngonyaka. Amen. Hallelujah. Esithi mesibiza ama prayer meetings angaphumeleli athi liyaniswa. Hallelujah. Amen. Kodwa mekuwagulwe ekhaya noma kwashona ufuna lonke ibandla likhulu. Amen. By the same measure kungenzeka nawo abantu bakunike the same measure. Ungaba blame, ungaba so. Zibheke wena uyinuka amaphaphu. Hallelujah. Amen. Uthini verse 7 uthi but to each one of us grace was given according to the measure of Christ's gifts. Hey my daughter, where is the Lord? Amen. Now verse 9 usethini yena? Hayi man, verse 11. Uthini verse 11? Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe abapostoli. Wezwa lento sikhuluma ngoKristu Jesu lana owenze njani onike abantu igrace according to the measure. Angithi? Amen. So uyaqhubeka uNkulunkulu asivezele ukuthi uye lo Kristu Jesu owenze njani kuverse 11. Uyena futhi owanika abanye ukuba babe abapostoli. Ngeke nje uvele ube umpostoli uqala ibandla izolo. Bese suthi su apostle thwala. Amen. Hallelujah. Yeke futhi uyibize ngompostoli ugcotshwe upastor wakho noma ubishop lakho. Because wena ufuna kubabheke labo bantu njengompostoli. Ungcoba kanjani? Hayi asishiye leyo sizoyichaza kodwa kumele sibuze. Amen. Wenze njani ke la mfowethu? Uyena futhi owanika abanye ukuba babe abapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi, abafundisi. So ngamafishane labafowethu umuqhubeka ke uziyoma lapha mhlambe ko verse 19 or something. Amen. Or verse 7. But man ungaqhubeka uze ko 19 it's fine. Amen. Hallelujah. Awulokhu uqhubekile but for today ngizocabanga ukuthi summarize nje kamnandi. Amen. Amen. But into engifuna notice labafowethu which him the Holy Spirit wants us to grab with. Ukuthi niya notice any recipe yokuthi uattract and magnet ama signs nama miracles and wonders kaNkulunkulu to confirm ukuthi wena uyisidala esisha kuNkulunkulu. Niyabona simple kanjani? Amen. Ngoba uNkulunkulu lezwini lakhe uthi if and only if you learn to observe ukwenza nokugcina yonke imiyalo enginiyalele yona.
lama signs okhuluma ngawo uNkulunkulu uzowavula amafastela ezulu awavulele kuwe abe manifest kuwena lama signs. Amen. Spiritual gifts would be released unto you abundantly so. Amen. You will begin to speak what? In tongues. Hallelujah. Maybe awufunde mfowethu verse 12 ukuthi kungani abanye bethu benziwa abapostoli, abanye benziwa abaprofeti, abanye benziwa abavangeli, abanye benziwa opastor, abanye benziwa othisha. Kungani uNkulunkulu enze lokhu ngomoya wakhe? So that verse 12 ukwenze lokhu ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi wokukhonza. Yabona, for the equipping of the saints for the work of ministry. Kwakhiwe nomzimba kaKristu Jesu. Amen. And verse 13 yena uthi lo ufune kwenzeke size sifinyelele sonke ebunyeni okukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu. Yeyizona lento. Lento yenziwela ukuthi sonke size sifinyelele till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God. Ukuze sipheleliswe thina njengabantu to the measure and stature of the fullness sokugcwala kukaKristu Jesu. Verse 14 mesethi ukuze singabe sisaba izingane okholweni. Sishukunyiswa okwamanzi imimoya engasile. Beshulwe imimoya yonke ezimfundiso ngenkohliso. Yes, especially imimoya yonke imfundiso, doctrines. Nobuqilo obunamacebo, craftiness babantu abayibiza ngabafundisi. Amen. So ngamafishane ke ngenza kwethu for purposes of time. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe wakhuluma nami. Amen. I-attribute yokuqala nje iyodwa. Ungathi ubuye mesihlangana next week you could be testifying about it. Ukuthi I have decided mina and my home to walk in unity with him, the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. And ngiyawabona ama-signs, ngiyawabona ama-miracles, ngiyawabona ama-wonders. Hallelujah. Amen. Uqinisile ngempela uKristu Jesu. Ethi mfowethu uma ngishintsha indlela yami, bese ngikholwa imfundiso zakhe, bese ngigcina nemiyalelo anginike yona. These signs shall follow me. Hallelujah. These signs shall follow me. Ngiyonyathela ofezela mfowethu nenyoka. Ngiphuza opoison ngingenzeki lutho ngoba ngiphethe i-antidote. Ngiyobeka abantu izandla basile. Hallelujah. Stay still always in the Holy Spirit of promise until this time. Amen.